Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu okamzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo sanibonani igama uphila nokaCebekhulu sinibingelela kuhlelo lanamhlanje olukhethekile la sixoxisana khona nesazi sezomlando phinde futhi ebe umhlaziyi wazezombusazwe ovela lapha eNyuvesi yakwaZulu ongoye ngikhuluma ngayo uDokotela uZakhele Shamasa sothi sibheke nje kuhlelo lwethu namhlanje olukhethekile sibheke nje ngefe limnyamethela gubuzela uZulu wonkana indlunkulu kaZulu nanokubheka nje indlela eya phambili nanokuthi ubani ongenzeka ahlale kusona lesihlalo esibaluleke kangaka esizweni samaZulu Dokotela Shamasa sikwamukele sikubingelela. Ngiyabingelela ku1KZNTV ngibingelela uZulu wonke ngibingelela abantu baseNingizimu Afrika ngibingelela abalele bakho bonke kuphi naphi lapha eqhamuka khona. Mhlambe ngamafuphi omunye umuntu ukuze simbeke nje kahle acacele kahle Shamasa ubani Isilo samabandla ubayede Isilo lesesikhothameni masikhuluma nje ngobayede lokubani ubayede masikhuluma ngobayede sikhuluma ngesilo sawakhetha umthandayo esizalwa inkosi uSiprian ubheka uZulu uBishop Khali sithi uBishop Khali ngoba wayedlala ibhola esharp kakhulu nasi Isilo silidlalela ibhola ingakho khona amaZulu FC ethu lendlunkulu simzala kuNdlovukazi uThomo kaThayeza kaMpondo kaSomaphunga Ndwandwe Somaphunga Ndwandwe okuyisikole esikhulu kaZulu esixoxela inkinga zakwaZulu mase kuneyinkinga uSomaphunga Ndwandwe siyazi oNdwandwe ke basuke ebukhosini basebaqhikazi kuzwide Isilo ke siphuma lapho ke siyinkosi yoselo sizalwa uSiprian kaBheka uZulu uSiprian Bheka uZulu ozala uSolomon ozala uDini uZulu ozala inkosi uCetshwayo so inkosi yoselo Isilo samabandla leso ngifuna mhlambe mesithi nje ukuthi ijeqe sibheka kancane nje ngifuna ukubheka nje Isilo size singene noma sithathe lesihlalo sobukhosi bakaZulu mhlambe ukukhumbuza umuntu ubayede ungenini kulesi sikhundla nanokuthi ke mhlambe masithi jeqe siyathola ukuthi ukuze angene lesi sikhundla ngathi kwaba negigabana ezathi ukuba khona kancane ufuna sithinde nendaba neqhaza lomntwana akaphinda angene ekuthaneni Isilo lesesikhotheme sigcine sisithathile sihlalo lesihlalo sobukhosi ingonyama uSiprian Bheka uZulu sakhotha ngo1969 kwase bakhona ibamba bukhosi regent kwaba umntwana umcwayezeni wasenxa ngiphilile ngenxa ukuthi Isilo sasesincane ngaso sikhathi ukuthi singathatha ubukhosi ngaleso sikhathi kwakhona umntwana waphinda angene ehola uhulumeni ondunankulu kaZulu futhi ehola uhulumeni wakaZulu ongasiyona iBantustan ongasiyona homeland kodwa ku self governing territory so ngaso sikhathi kwakukhona ke umntwana waphinda angene ehola uhulumeni wakaZulu ngaso sikhathi kanti futhi ke kuthatha iminyaka emine ukuthi Isilo singesi sigcotshwe ukuhlala ehlalweni ngenxa ukuthi kwaba khona ibamba bukhosi umntwana wasenxa ngiphelele uPrince Israel Mcwayezeni wabamba ke iminyaka emine kwaba ushengeke futhi usesigqugquzelayo ukuthi ayithatha phela manje usulungile ukuthi ungathatha manje sacacelwa ke Isilo ngo1969 sicacelwa uMadlamini ondlunkulu wokuqala weSilo ngoba phela ngeke ube Isilo ungaganiwe fanele uganwe Funta changuzelela sathatha ke Isilo ngo1971 umntwana umcwayezeni wasenxa ngiphile kwadinga ashenxe esikhundleni ngoba kwasokhona nezinkinga zokuthi ngathi khona nongafuna ukwehla khona nezinkinga zokuthi ngathi sesingahle sisocoma Isilo sathathwa ke sawofihlwa ke Isilo iminyaka emine sake sahlala nakodadewabo uNonhlanhla eMandebele ningakho makukhuluma ibongo zeSilo ethi nani Mandebele senokuka nteleleni ngiyabona izinyane leSilo saphinde sahlala eSt Helena esiqhingini laphana so Isilo ke si-protectiwe kakhulu and umuntu wadlala iqhaza elikhulu kulokho umntwana waphinda angene njengondunankulu kaZulu ngaleso sikhathi ngifuna ukubheka nje mhlambe la cishe einsukwini noma osukwini olulodwa noma kweintathu kwebuze izulu eliphezulu siye sabona nemibiko engemihle beyishicilelwa enkundleni zokuxhumana kakhulukazi nakwamanye amaphephandaba olimo luka George noma olwasemzini ekhuluma ungekuhle ngawo bayetonga ngokuthi abanye ngazuthi bazoyikhotha imbenge yomile abeka babandakanyeka kuloko ngifuna ukubheka nje kumuntu ongazi njoba kucacile ukuthi nakulesi sizukulwane Esisha bakhona abangakuqonda ukubaluleka neqhaza lokuba khona kwesilo samabandla mhlambe nje ungathi nje qaphaqaphu ngamafuphi ukuthi ukubaluleka kokuba khona kwesilo sibaluleke ngani njengoba nje kumanje anti silindele ukuthi sibe nesilo Esisha ukubaluleka kwaso neqhaza nje laso esizweni
Isilo sibaluleke kakhulu ngoba mhla sikusukela singena salwela ukuthula. Isilo mawubheka kahle sasinokuxhumana nabaholi bezombangazwe abasekudingisweni. Ingakho nje ikhathi ngekhathi umntwana waphinde ngena obe yasikhumbuza asikhalime ukuthi hayi Isilo musu ugqamela kakhulu kwezepolitiki yakha umbuso kaZulu uya constitutional monarchy not absolute monarchy. Kwaba khona nokungadonsani kahle ngalokho ngoba sasingaqondi kwakukhona ungaqondi kahle ukuthi iyiphi role yami la ngiphila kusiphi isikhathi njengamanje. So Isilo sidlala indima enkulu kwi struggle for liberation. Ngoba sasikholelwa ekutheni kufanele kukhuleke abantu abamnyama baseningizimu Afrika yonke nase-Afrika yonke hayi kuphela abantu base South Africa. Sasinganakile futhi indaba zamaZulu kuphela sasinomqondo osabelele ojulile ohamba ngale ukuba umZulu nokuba inkosi yesizwe samaZulu. Sadlala indawo enkulu kakhulu nangesikhathi sodlame le-ANC SACP UDF Alliance COSATU Alliance against inkatha ngaleso sikhathi kulimala nabantwana lapha kwamashu nabantwana kwamashu 20,000 people abafa ngaleso sikhathi. Isilo salokho sikhale njalo. Ngizokhumbula nje lapha ngo1990 wensingweni kunomgubho welembe sakhala kakhulu Isilo sithi sihola idumbu sona kube kusekhona inkosi yakadla amahlahla ngabe kukhona leli gazi ligobhoza kanje kwaba khona usizi kwaheleza noma kwathula ngaleso sikhathi bonke abantu okuchaza khona ukuthi sadlala indawo enkulu ekube khona ukuthula sadlala indawo enkulu ukuthi abantu babumbane babe into eyodwa sasi above politics ke vele Isilo ke emva kwalokho. Ngiyabheka la Shamase uLesihlanu olwedlule kuhlwe emini kade sizwa indaba sivuka ngeindaba zokwebuza kwalo izulu eliphezulu Afrika yonke yashukuma nomhlaba wonke washukuma ongangokuthi ukufakazi walokho nomhlaba wonke ulokhuzeni uke wathi ukushukuma sibonile kwinkonzo esikhumbuzo bengolwesine ledlule bekukhona lapha ne Princess of Monaco ingxenye nayo yasesikhumbuzo sesilo. Ngifuna ukubheka ukuthi lezi indaba zokwebuza kwezulu eliphezulu ezenzeke ngalo Lesihlanu ledlule bezingalindelekile siyisizwe samaZulu sizamukele kanjani siningizimu Afrika Afrika nomhlaba nje wonkana. Ayi sishawe ngeqwantwala siqhameka ingozi abekho belindele ukudlula kwesilo ngoba phela noma sesingeniswe esibhedlela singeniswe njengomuntu ophethe ushukela kwiqiqisa sethu sihaqwele isifo sesisibhedlela konke lokho kushaqisile futhi besabheka okuningi uSilo umhlaba wonke usabheka okuningi Isilo besihamba phambili eAfrika yonke nasemhlabeni wonke ngokuqhakambisa amasiko esintu ngokwesilungu bakhuluma indaba leku decolonization or decoloniality nokuthi asibuyele emasisweni Isilo besiqhakambisa ukuyibambela amathupha ezolimo imfundo ukuhlonipha futhi Isilo ke sibuse iminyaka obushiyele iminyaka over half a century first monarch ukuthi sibuse ngaphezulu kwenkosi uMpande because inkosi uMpande kwakuyena longest serving monarch wabusa iminyaka eminingi wakhothama ngo1872 ekade ethathu intambo ngo1840 Isilo ke from 1971 to 2021 uyabona nje lo ukuthi hayi half a century leyo ngakho kuningi bekusalindeleke ukusisilo ingakho ke wonke umuntu ushaqekile ngoba akekho belindele singahamba ngendlela esambe ngayo. Ngifuna ukubheka laba ubayede cishe bekuzohlangana iminyaka engama50 next year eqhoqhobele sona isihlalo samaZulu ukukhomba ngokusobala ukuthi kungokuqala ngqa emlandweni ukuthi Isilo siphathe sehlala esihlalweni esikhathi esikhulu kangaka mhlawumbe iziphi ezinye zezinto ongathi singamkhumbula ngazo bayede ngiyazi Shamase ziningi kakhulu kodwa singathi uke waqhama ngazo siyazi neqiniso bengalimbencezi ubelibeka nje liqonde nje libe sobala even ishina kuhulumeni ubelufaka impela ubeluphenye ibhesha abatinyala Isilo besingasikhumbula kakhulu ngokuqhamisa amasiko uthando lwaso lwamasiko uthando lwaso buze lokuthanda isizwe saso amaZulu kudlule futhi lapho ke nakwezinye izizwe Isilo singasikhumbula ukuthi futhi siqhuquzele indaba zezolimo agriculture lapho University of Zululand nje kuzobe khona iFaculty of Science and Agriculture agriculture isile esaqhamuka nalokho nanokuthi ube khona inkomo zamanguni ngoba khona nesibaya lapha eUniversity of Zululand eminyakeni edlule to breed nguni cattle kuningi nje nokusisa lezo nkomo lezo ukuthi zibe khona Isilo sesikhumbula futhi ngokuthanda ukuthula uqhuquzela ukuthula nenhlonipho kakhulu nokuvuselela amasiko nemikhosi yakwaZulu esikhohlakele ngakhumbula nje uNdlunkulu uMantombo yena wasiza kakhulu isizwe
Isilo ukuthi kuvuselela usiko lomkhosi womhlanga the reed dance mkhosi woselwa nana kuningi nje nemkhosi eminingi benzeka lapha enyokeni Isilo ukuvuselela nje amasiko esintu nokuthi umuntu aziqhaje ukuthi uma umZulu uziqhenye ngobuzulu bakho usikhumbuza isikhathi selembe usikhumbuza isikhathi senkosi uMpande ingakho nje uma usumbheke bekwazi ukuthi aqhathaniseke nelembe noma ngisho nezibongo zazo cishe efana izibongo zelembe zize yakhona uyacisha umqhathanisa futhi nenkosi uMpande indlela bephethe ngayo nenkosi uMpande indlela ayiphethe ngayo ukuthi yayinobuhlakani simkhumbula ukuthi ubenobuhlakani futhi sikholwa Isilo sikholwa simhlonipha uNkulunkulu ukuthi imthanda uNkulunkulu ngiyakhumbula nje isikhala sithi abantu bakaZulu abafuna ukukhonza uNkulunkulu nakho kunodlame kakhulu kunodlame kakhulu bethanda ukuchitha igazi ethi abantu bakaZulu bafuna uthanda uNkulunkulu bafuna ukuthi belokhe bela webulala kwaba khona ukukhala okukhulu nangempela kwayehlala besithi masifika Isilo sizothulisa umsindo uthule ngempela kanti futhi besikhuluma siqonde sithi ngqo singamenezi ma into singayifuni nje konke lokho into besiyifunda sinesibonto uma ngabe uyindoda yamadoda ufuna ukuhlonishwa bokhuluma nje uqonde ungalokho umeneze ukuhlonishwa komfazi ube indoda ngempela njengoba naso besikusho lokho ngiyapheka shamase ubayede masingambeka ngolasemzini singasho ukuthi ubecishe efana nejack of all trades ubengena ncazo ngoba ngiyabheka uma uzokhumbula isiko lokusoka lamiswa kaZulu ngesikhathi selembe ngenxa ukuthi amabutho ofuna ukuthi empini ayengeke akwazi ukuthi ayempini ebefuthelwe emva kokujuba la ngaphambili but umbheka ukubaluleka ubayethu bekwazi ukuthi angene athi khaxa ezintweni ezibalulekile mbheka intervention yakhe ungenelela kwakhe kwezemfundo eba nemhlangano nongqongqoshe no principal bezikole mbheka nakuyo lolu daba lolu la HIV and AIDS ukukhuthaza ukuhlolwa kweintombi bese sobuka na indaba yokusoka ubayethu bengena kamanqintweni eziningi impela futhi kubonakala futhi umphumela walapho kodwa ke sengifuna ukubheka ukuthi mhlambe lezi izinto lezo bayede abekade simbona akhela kuzona noma bekade ubayede ezethule lezinye zazo nazi inhlelo zozolimo ne tourism yasemakhaya ezokuvakasha emakhaya ngifuna ukubheka ukuthi ngakube zonke lezi zinto ubayede asethe wazenza thina siyisizwe singakwazi ukuthi sakhele phezulu kwazo ukuqhubeka ukuya phambili okanye mhlambe kokunye kwakho sithi awu sifole imbizo ubayede ngasekho impela sizokwakhela kulokho kodwa ke kuzawuncike kutheni ubani osilandelayo Isilo uzoqhubha lolu sikompilo kodwa ke inxa ukuthi akhona amadoda kwaZulu nabaholi ngamakhosi nana kuzoqhubeka lokho ngoba kuqhamuka esilweni kuvamisile kwaZulu ukuthi noma into iqalwe Isilo iqhubeka udu njengoba sibonile umakhosi osela ngaphambili into uma iyaqala into uqhubeka udu namanje kuzoqhubeka ngeke kuphele manje kwaphela kube sisiphoqile Isilo nalapho esikhona ngeke sijabule ngoba kusho ukuthi senze into ephambene nento ebishiswa yisona bamba iqhaza elikhulu njengoba uchazile nje kwezemfundo qhakambisa ubuntombi entombini ukuhlola kwentombi saba neqhaza elikhulu futhi endabeni zabafana ukuthi abafana bakhuliswe baba amadoda nomkhosi okweshwama nomkhosi woselo nomkhosi womhlanga yabona Isilo sibamba iqhaza elikhulu kakhulu kuzoqhubeka angikhola ukuthi into ezokuma lezo ngoba ufunda uqhubeka sithi akashongo njalo kanjani akashongo njalo kanti sisho njalo siyovela sicule ukuthi akashongo njalo kanti ngakho ke kuningi esikukhumbula ingakho kukhale umhlaba wonke okukhala bonke abantu ukuthi awusilo sahamba ngesikhathi besingalindele sihamba ngaso kukhona namanje nabangakhola ukuthi sihambe ngayo iCovid khona abangakhola ukuthi awu besigula ngempela sibhedoshukela ngambe hlale sibhedoshukela Isilo sesibhedlela Isilo bese ngilashwa ngani kwesinye seyigodlo zaso kubani bakhuluma into eningi abantu siyabeza futhi bakhuluma abanye ngeke bafuna ukuthi bazwe ukuthi bakhuluma siyahlaziya ke thina ngoba siyabeza abantu bekhuluma ngaphandle okunye la Shamase Isilo sitshalwe ngolesine oledlule litshalwe ngolesithathu oledlule ngokuzwa kwethu kakhulu singabe indaba ngoke statement esakhishwa umntwana akaphinda ngeke but into eyenzeka ngasese futhi kungabe silisa kuphela wengafuneka umuntu wesifazane kulomcimbi wokutshala kwaseSilo ngifuna ukubheka ukuthi kuyisiko la kwaZulu noma lasendlunkulu kaZulu na ukuthi amakhosi oselwa atshalwe kuSilo impela kunjalo ngoba mawusibheka umlando kusukela kuyilembe nangaphambilini kwelembe Isilo angenda kusuka abantu bazingelosi abasiya abantukazana bebengcwatshwa ikakhulukazi
ilanga lingakaphumi intatha kuso impela noma ebusuku phakathi kwamabili kodwa nje ilanga as long ilanga lingakaphumi aliphumi ilanga sesitshaliwe isilo ingakho kuthiwa siyatshalwa isilo asingcwatshwa noma asifihlwa ngoba isilo angeke futhi silaliswe kwi-hearse singene eboxini eliqondele la sibheke phezulu njengomuntu siyahlaliswa isilo sibeke ngendlela yakhona ngakho umuntu omkhulu kakhulu lona bengeke kwenzeke ngendlela ejwayelekile. Usitshelani Shamase mhlambe kungenzeka ukube it was just a formality nje ukuthi sibone nanka amabutho ehamba nayo i-hearse njengoba sasibone eviliyela soka kadla amahlahla ephikelele emakhazeni usho into ngenzeka ube mhlambe ngoba bakhona abanye abacabanga lokho Shamase ukuthi ayi cishe ngenzeka ukuba izulu eliphezulu lebuza mhlambe ngalolu suku lolu okwamenyezela ngalo ukuthi lingenise isibhedlela. Akusilisiko ukuthi isilo kuthiwa solaliswe emakhazeni akusilisiko lelo kungenzeka ukuthi bese ukuthi nje kuyademonstratewa nje ku-possible ukuthi isilo nesikhathi esakhothama ngaso safihlwa ngoba phela kufanele kwazi into eclosely guarded leyo abantwana basendlunkulu nabasondele kakhulu nezithenjwa zasendlunkulu okungenzeka ukuthi isilo okungenzeka futhi kungenzeka ukuthi sakhothama emavikini amabili edlule kwasekuthiwa ke silinde usuku esodemonstrate ngalo senze ihub ukuthi hayi nakho demonstrate ukuze phela abantu abaningi bangazo bakhona nokuthukula khona zonke lezi zinto kungenzeka akukona usiko ukuthi isilo kuthiwa siyohlala emakhazeni umuntu ohlala emakhazeni ngoba usazoqaqwa check ukuthi ubulawe yini isilo akwenziwa into njengaleyo ngenzeka ukuthi safihlwa isilo kusethwa kuvunyelwana ngosuku ukuthi hayi soyenza ihaba lento kusukela ngoLwesihlanu kube ngathi khanti enzeka manje kanti kudala yenzekile kukupossible nalokho ngoba akusilona usiko ukuhlala emakhazeni cha lokho ke impela ngakumela ngisho emlandweni. Yep. Shamase ngolesithathu oledlule undunankulu kaZulu umntwana akaphinda angene njengaso isikhundla efake sona isiqhoko soba undunankulu kaZulu watshela beindaba ukuthi ngosuku olulandelayo okuwusuku langolesine oledlule okwabanjwa ngalo inkonzo yesikhumbuzo yokukhumbula izulu eliphezulu awatshela beindaba ukuthi incwadi yamafa okuyona okwayibhekwe ngabomvu noma ilindele kakhulu ukuthi icabe indlela ukuthi ubani ongenza kuba isilo sase simphakamisile ukuthi angene ehlalweni emva kwaso umntwana aphinda angene bayithe izofundwa ngalelo langa lasesikhumbuzweni lesikhumbuzo ngolesine leyo ncwadi leyo of which into yagcina ingenzakalanga. Shamase mhlambe ngabe ngokucabanga nje mhlambe kwakhe izona ziphi ezinye zezathu ezaholela ekuthanini igcine ingafundwanga? Ziningi izathu sesingahlambisela izathu sokuqala ngenzeka ukuthi ayifundwa ngoba mhlambe lo esasimbhalile akasekho emhlabeni mhlambe ngenzeka ukuthi asibhale umuntu wami lethu ukuthula manje akusike isidingo salokho ngoba awakasekho emhlabeni ongenzeka ukuthi lona uma ngabe izathu sesibili ngenzeka ukuthi ayikho vele ayikho azange bekho akhowile mayikhona ngenzeka ususu Hlevana bekhona abacontesta leyo will ngoba siphila kwi-constitutional democracy ethi bonke abantwana they are equal ngale kokuthi ukhona ozalwa indlovukazi ezalwa ebukhosini grade 5 so ngaba khona uHlevana bese konakala umcimbi ungaphethe ngisho ukuphetheka ngoba sek-announce leyo nto leyo kusuka impi nangaphandle uma amabutho evile asazi ukuthi iliphi ibutho elihamba nobani so ke ngenze ukuthi esinye sesizathu leso esinye sesizathu ngenze ukuthi ingoba vele kuyabonakala ukuthi maningi ama-contestants ayiyodwa akacaki noma ngokusiko vele umntwana ofana landela isilo ozalwa indlovukazi ezalwa ebukhosini umntwana umantombi uyena wakakhanela umankengane uMisuzulu ongenzeka ukuthi nama-contestants mhlambe Shamase ngikubambe nje kancane ungakangeni ukubona sisazoya kubona kubabheka bona abantwana mhlambe ongenzeka kuba ba-conteste lesihlalo but indaba enkulu engifuna ukuyibheka Shamase usuku namhlanje usuku langomsombuluko isilo sitshalwe ngosuku langolesithathu oledlule lokhu kubambezeleka le delay le yokuthi kuze kube lolu suku namhlanje iwill uma kuukuthi khona ayifundiwe awucabanga ukuthi mhlambe lokho kungahamba kudala inkinga sithuke lokho esikubona kwenzeka noma sakubona kwenzeka kulona ibandla labaNazaretha okokuthi kuthiwe hayi engazuthi akusona isandla somuholi esibhalelana okanye mhlambe le will engazuthi ifojiwe okanye njani
Akubona mhlambe lokho kungenzeka if ukuthi sekuyenzeka at a later stage sesiyibona sokuthiwa nansi kiwili siyafunda njengoba engafundwanga ngalela langa ushenga imemezele ngani. Ya singakubona impela kwenzeka lokho ngoba uma ngabe ingafundwa ngaleso sikhathi kufanele ifundwe ngaleso sikhathi. Yebo. Ngoba ingafundwanga kuyacaca ukuthi khona inkinga ezikhona nengxushungxushe ezikhona. Okungenzeka ukuthi ngaphakathi kubantwana ngaphakathi endlunkulu khona bathi siyayi-challenge lento ebhalwe kule will ngoba i-will ngeke ifundwe ibe yimfihlo kubantwana basendlunkulu. Kukhona njengoba kwakhona nokubhujwa ukuthi ungathi Isilo sasibhale umntwana wakhothama. Kungenzeka ukuthi namanje bese kwazi ukuthi awukuthiwa ubhala ubani asikwazi siyayi-challenge lo nto leyo ingayifunde lo will ngoba kusafanele sixazulule indaba zethu zangaphakathi. Okanye mhlamba ayikho kwayona qobo. Kungenzeka futhi ayikho kwa will leyo ngoba akusasizi ngalutho kuyibhala uma uthi ayibhala omunye umuntu ongekho ungasekho emhlabeni. Ayikho lokho ngoba sasingaphoqelekile Isilo ukuthi sibhale i-will. Sasingavele sikhombe nje hayi ngoba ukhona uNdlunkulu oyi-great wife. Naye inkosana. Mhlambe Shama sengakuphulula ake sivele singene mhlambe ngiyabheka la izulu eliphezulu belinamazinyane Esilo angamashumi amabili nesishiyagalombili 28 ngeshwa ke bagcine ke babanyandezulu amanye amazinyane engaphosisi ngithi mathathu umbala wonke namazinyane esifazane ngabala wesilisa kuphela. Ngifuna ukubheka la mhlambe kuphi la singalendela khona koNdlunkulu abayisithupha ukuthi ngaphuma lapho ngasahlala kwihlalo sikaZulu sobukhosi. Ngokwe constitutional democracy esiphila kuyo manje bonke balingana. Kodwa izindlu obona ukuthi ngempela makuthiwa contest ngokulingana singabheka lapha kwadla amahlahla. Sibheke lapha na kwaKhetho Umthandayo. Sibheke lapha eNyokeni. Kwakhetho Umthandayo singabheka kwadla amahlahla singabheka lapha endlini eNdlovukazi uMkamathi uPhumuza uZulu ngoba yena zibulo la khona elicontest. Mathiwa uPhumuza uZulu angeke ngisho enkantolo afika athi obaba wathi ngoPhumuza uZulu ngoba ngayithiwe ngomkhulu wami uMaphumzana uPhumuza uZulu uSolomon kaDini uZulu kaCetshwayo okwachaza khona ukuthi emva kwakhe ngiyovusa mina ukhondolo lomkhulu ngiyophatha isizwe ngokomkhulu bami angakwenza lokho bese kuba umisa uZulu ovele uNdlunkulu omzalayo uphuma ebukhosini baseSwazini ngokwe tradition vele she is a great wife uyena umisa uZulu afana alandele Isilo ngokwe tradition ngoba unini lotsholwe isizwe futhi unigazi lasebukhosini baseSwazini udade wabo wenkosi uMswati ekhona njengamanje wesithathu uzalwa inkosi uSobhuza. Ngakho ke uyi-great wife ngoba bonke labanye singathi ngesingisi to ama-commoners. This is the only one one-royal blood. Bese bakhona le politiki ukuthi-ke hayi singephathwe umuntu onegazi laseSwazini sifuna umZulu phaqa. Mhlambe ngenze kunepolitiki enjalo enza ukuthi ingafundwa lutho ngathiwa hayi asingasho lutho singamemezeli umuntu size sixazulele inkinga zethu zangaphakathi njengendlunkulu ukuthi ubani afana athathe. Engenzeka futhi bekhona ophuma lapha eNyokeni komamchiza uNhlangana umntwana uNhlangana angakwazi ukuthi acontest ngokwe constitutional democracy ukuthi balingana and uyindlalefa kumamchiza and yonke into ibenzeke eNyokeni imikhosi kaZulu ibenzeke eNyokeni angasho ukuthi hayi lokho bekuchaza khona ukuthi thina somgogodla wesizwe somgogodla wamasiko nemikhuba yesizwe bekwenzeka la nesilo besenza yonke izinto la simukela abantu la senze imicimbi la ngakho ke imini ofana phathi. So ke kungenzeka izintathu izindlu zesilo ongaphuma khona lamakhosi abandelela Isilo njengamanje. Mhlambe Shamase omunye umuntu la uzoqhamukelwa umbuzo la wokuthi futhi sibheke la ngoba sesiyithintile le yehlalo na ongase kube possible ukuthi bangene noma angene kusona. Mbheke iqhaza la kaMntwana akaphinda angene kusukela ngalolu suku lolu Isilo sidunguzela singeniswa esibhedlela kuze kube kufika la ngoba uyena obekade sinikeza ama-updates ngaso sonke isikhathi kuze kufika nala khona ememezela isimemezelo cishe sathusa umhlaba wonke sokwebuza kwalizulu eliphezulu nakwisikhathi samalungiselelo siyazi ke kwasuka umkhulu umsindo Isilo umntwana akaphinda angene etshela abendaba ukuthi ucishe waphuma washingila waduba ukuba ingxenye yamalungiselelo akho umcimbi okutshala kwesilo ngenxa ukuthi bese kukhona abambangisayo kumsebenzi wakho bawundunankulu kaZulu sebexhumana nabendaba noma sebekhipha ezinye imemezelo ofithi into okumele ngabe yenziwa uyena mbheka yena lingakanani iqhaza umntwana alidlalile noma alibambile kwenzeni ukuthi
Isilo nesithunzi nje sikaZulu kulesi sikhathi sigubuzele ifele emnyama konke kuhamba ngendlela. Umntwana aphinda ngene utshengisa obukhulu ukuhlakana nalesikhathi, utshengisa ukubekezela nokuzithiba nokuzithoba. Batshengisa ubuholi obungaphezulu, above politics, above everyone else. Ngoba kuthiwa umuntu uyi-visionary leader, kusho ukuthi you have the ability to look beyond and above everyone else. Lokhu umntwana akwenzile ukuthi phezu kwakho konke okwenzekala inxushunxushu waqhubeka wasimela isikhundla sakhe, ngoba phela mhlawumbe noNkulunkulu umbekele lokho ukuthi ahambe kamuva kuneSilo ukuze axazulule lento engahle yenzeke emva kweSilo. Njengonduna kaZulu kokuqala kwesibili njengengxenye yabantwana basendlunkulu, ngoba phela uzalwa endlunkulu umntwana uMagogo kaDini uZulu. Mbheka ukuthi ukusuka manje kuleli ikhasi elisha-ke selembuleka njengamanje sesophathwa na Isilo Esisha ukuya phambili. Isizwe nje mhlambe siyisizwe samaZulu singalindelani kuleli ikhasi elisha, singalindela ukuthi siqhubeke sibumbane njengale ndlela ebesibumbene ngayo nesibumbene ngayo njengamanje. Kusazoqhubeka lokho mawubheka kahle ukubumbana kaZulu kwaqala esikhathini seLembe. Kweza inkosi uDingane, kweza inkosi uMpanda, kweza inkosi uCetshwayo, kweza inkosi uDini uZulu, kweza inkosi uCyprian, kweza inkosi Solomon, kweza inkosi uCyprian. NeSilo samanje sakuvuselela konke lokho. Ngakho kuzawuthatha iminyaka nama-decades ukuthi kungaphinde kuhlakazeke lokho. Lokho Isilo sikushiyile, sishuzu ebumbene indlela abumbene ngayo. Kuzawuthatha iminyaka njengoba kwathatha iminyaka kuze kwehle izinga iLembe lasilibumbe ngayo. Ngesikhathi sekufika nabelunga empela nabelunga abahlakaza izinto nepolitiki le elikhuvethe lepolitiki lusiphethe, kodwa kuzawuthatha isikhathi uZulu sazobumbana ngisho ngaphatha abantu bohamba neSilo ngoba babuswa iSilo soselo. Dr. Lushamaza, kuhleze kuyintokozo njalo nje ukuthi sikwazi ukuthi sixoxisane nawe ukwazi ukuthi usiphe nje eyakhe imbono ngezinye zezinto ezenzeke ezweni kakhulukazi nakulolu lucayi kangaka. Siyazi bengelulanga ukuthi sikhulume ngalo udaba lolu oluseva kakhulu ukuthi singaqagula kakhulu ngalo noma sithi ukungena sithi deep sigcele kulona, kodwa nje sibonge nje ukuthi uhloniphile ngokuza ngaphambili. Impela nami ngiyibongela ngisho ukuthi siqemeke ingozi enkulu ngokudlula kaMdlokombane. Indlondle noBhapha ekhanda kaMenzi. Siyakhala sonke, sikhalisa indlunkulu kaZulu, sikhalisa uZulu wonke, sikhalisa nje nezizwe zonke bezakhela uZulu nezizwe zonke beyihlonipha amasiko nobukhosi bakwaZulu. Nami njengomZulu njena ngiqemeke engeqwantwala ngokudlula kweSilo. Namanje akukholeki nakumina akukholeki. Siyabonga. Yebo. Sibonga kakhulu nakwena kembukela umuhle lapho ngasekhaya. Kulona uhlelo lethu oluyispecial siligoqa lapho ke osukwini lwanamhlanje. Socela nje ukuthi ke uzohlangabeze ngokuzayo. Asikushike wedwa. Ubayede ube namakhono amaningi. Sokushiya nje ngayo ubayede edlala upiano. Ubuwazi ukuthi ubayede uyakwazi ukudlala upiano. Simfihlele konke nje okuhle.